uNkulunkulu wethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sisondela kuwe Moya Ongcwele, sisondela kuwe ngokuzisola. uNkulunkulu wethu wasenzanga kahle ebusweni bakho. uNkulunkulu wethu sihlambulule ngegazi likaJesu, hlanza izono zethu sibe mhlophe qhwa, ukuze Nkosi uma sikhuluma ngezwi lakho, izwi lakho lithinte izinhliziyo zalabo abalidingayo, lingene uNkulunkulu onamandla njengenkemba ebukhali inhlangothi zombili, lihlole uNkulunkulu onamandla imizindlo nemicabango. uNkulunkulu onamandla lahlukanise umnkantsha nethambo, babona amandla libe ngukuphila nokukhanya ey'nyaweni zabo. Yilo leli zwi likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Jehova wamabandla ngalo, siyabonga sithi phakama Nkosi yethu namanje ngegama lomfeli wethu onguJesu Kristu, obongwa manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane bami, ngiyanibingelela egameni elihle nelinamandla lomfeli wethu onguJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje ngithi rejoice always, pray without ceasing, give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Rejoice always, pray without ceasing, give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Let me repeat it once more time. Rejoice always, pray without ceasing, give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Bazalwane bami, namhlanje ngithi thokozani ngaso sonke isikhathi, nikhuleke ningaphezi, nibonge kuzo zonke izimo, ngoba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuJesu Kristu ongowenu. Bazalwane bami, namhlanje ngizonikhuthaza ukuthi kunezikhathi la uzwa umkhuleko wakho uya ngokuya uphela, ngoba izinto ozikhulekelayo uzwa sengathi azenzeki, futhi uzwa sengathi azizukwenzeka ngenxa yesikhathi osusibonile sihamba ukhuleka. Namhlanje ngiletha ubufakazi, ngizobe ngilokhu ngicaphuna lapha emavesini, kodwa futhi ngiletha ubufakazi. Kodwa umyalezo omkhulu bazalwane bami uthi khulekani ningaphezi, thokozani ngezikhathi zonke, nibonge futhi ngezikhathi zonke, noma ngabe lokhu ebenikhulekela ningakakuboni, kodwa nibonge ngezikhathi zonke, ngoba lokho kuyisifiso nentando kaNkulunkulu kuthina abakuKristu uJesu. Bufakazi bami buzokhuluma ngento eyenzeka empilweni yami. Asiqhubekeni. Uthi laphayana u1 John 5:14-15, we are certain God will hear our prayers when we ask for what pleases him, and if we know God listens when we pray, we are sure our prayers have already been answered. Kwenzekile-ke bazalwane bami, ngathi ngihlala edrobheni, ngihlala ethawini, engeke ngize ngilisho ngoba ngiyafisa nje ukuthi nilalele injumelo ngaphandle ukuthi ningazi. Ngahlala endaweni ebingenamanzi, kodwa ngikhokha imali eningi. Ngase ngiba nesifiso sokuthi engathi ngahamba ngendaweni enamanzi, ngoba siyazi bazalwane ukuthi amanzi awukuphila. Ngibese ngivakashela kwami kwenye indawo esemakhaya, ngabona umuzi omkhulu okuthengisa. Lo muzi lo angiwazi ukuthi ubuthengisa malini, kodwa kwakhona-ke ongitshelayo wathi kumina, yini ungathengi lo muzi? Ngaleso sikhathi-ke bazalwane angina ngisho isenti. Muhle umuzi mkhulu, ngawubuka ngawuthanda. Ngase ngithatha inombolo ngafonela umnikazi. Umnikazi-ke wathi asihlanganeni, sahlangana bazalwane. Ehlanganeni kwethu wayesengitshela-ke umuzi udayisa ngo-450,000. Nginamalini ngaleso sikhathi bazalwane, ngino 0 rand 0 cents, ngiziphilela nje ngeholo lami leli ngiliholayo kulo msebenzi engiwenzayo. Hayi sivumelane ngimtshela hayi cha ngizongena manje ngoSeptember, ngoJanuary-ke ngiyobe senginika u150,000. Yimi-ke lo nokholo lwami. Lithi iBhayibheli, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Angazi ukuthi ngangiyitshethi ngizowuthatha-phi-ke mina lo 150,000, kodwa ukholo lwami laluthi ngizoba nawo ngoJanuary. Yimi-ke loyana bazalwane ngithutha, ngihamba-ke ngiyohlala kulo muzi. Muhle-ke lo muzi, kodwa ngufica ungcolile.
ngihambe-ke nondodakazi-ke sihambe sifike hhayi-ke siwuhlanze umuzi umuzi ubukeke. Ngithenge-ke leyo fenishanyana encane ngoba phela nefenisha ngangingenayo. Iflethi engangihlala kulo lalivele linefenisha, nganginombhede kuphela, imibhede emibili. Ngifake imibhede emibili ngizama ukuthenga amakhabeshana, hhayi-ke singeneke kulo muzi. Nakhu-ke bazalwane engangikwenza njalo uma ngikhuleka, uma ngivuka ekuseni. Ngangithi njalo uma ngivuka ekuseni ngibheke phezulu, ngimbonge uNkulunkulu ngalo muzi angiphe wona lo mina engangingenawo. Bazalwane, niyazi ukuthi ukubonga ungakaboni kunamandla. Ngangivuka njalo ngithi Nkosi ngiyabonga ngalo muzi omuhle ongiphe wona. Nganginayo yini imali? Cha. Kwaze kwashaya uDisemba imali ngingenayo. Kwaze kwashaya uJanuwari imali ngingenayo. Sekufanele-ke bazalwane ngibhekane-ke nalo mfo. Kodwa nginethemba njalo lokuthi uNkulunkulu imikhuleko yami uyayiphendula. Asiqhubekeni. Lithi iBhayibheli, as for me, my prayer is to you, O Lord, at an acceptable time, O God. In the abundance of your steadfast love, answer me in your saving faithfulness. uNkulunkulu bazalwane uthembekile, ilokho engizonitshela khona. Afike uJanuwari, uma efika uJanuwari bazalwane, cha, anginayo imali. Ngimtshele umfo ngithi, uyazi ngihambisa ingane esikoleni, ngibese ngiba nezinto eziningi ezidinge imali ngoba umntwana uye-university. Ngizothi-ke lapha ko-April bese-ke ngizobe sengihlanganisile okuthile. Ngicabanga ukuthi bese khona 150,000 ngesiqiniseko salokho. Hhayi umfo wabantu, Nkosi yami, abe nokubekezela. Khumbula ukuthi bayangena abantu belokhu bewubheka lo muzi, bayawufuna lo muzi. Inhliziyo yami bazalwane ishayela phansi ngoba ngiyasibona isikhathi siyaphela. Kodwa as for me, my prayer is to you, O Lord, at an acceptable time, O God, in the abundance of your steadfast love, answer me in your saving faithfulness. Ngibese ngimsavile-ke lo bhuti-ke ngithi ex-owner. Angisasho ukuthi uyi-owner, sengithi uyi-ex-owner. Ngiqhubeka njalo ngihlezi kulo muzi, angihlezi mahhala, ngikhokha irent. Irent yakhona u-3,000 every month. Ngiyawubuka lo 3,000, ngikhokha u-3,000 lo engabe ngiyawuseva, ngikwazi ukuthi nginike lo muntu imali yakhe. Kodwa-ke akusenani. Ngiqhubeka bazalwane, ngikhuleke. Ngiyakhuleka, ngiyavuka njalo ekuseni. I always declare ukuthi Nkosi ngiyabonga ngalo muzi ongiphe wona. Ngoba as for me, my prayer is to you, O Lord, at an acceptable time, O God, in the abundance of your steadfast love, answer me in your saving faithfulness. Bazalwane, uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko yethu. Yilokho nje ngizokuqinisekisa namhlanje. Ngithi ngiyidlalela ngelilanga efonini, ngihlangabezane ne-investment plan. Angikhuthazi bazalwane ukuthi ni gamble, cha, angikhuthazi. Kodwa ngayithatha le risk, ngangena kule investment plan. Ngathi ngingenile kule investment plan bazalwane, ngingene ku-200 rand. Sahamba isikhathi bazalwane, ngathi within a month ngase ngiyenzile imali more than u-5,000. Hawu, cha, ngabona ukuthi cha, lento engathi iyangisebenzela. Hayi, uNkulunkulu waqhubeka njalo eyikhulisa imali. Ngizothi uNkulunkulu ngoba okokuqala ngazi namthi lento ngangiyithole kanjani, angazi ukuthi ukwenza kanjani. Sahamba isikhathi, ngabona lavuka ithemba lokuthi engazuza ukuthi lo muzi ngizokwazi ukuthenga. Khumbulani bazalwane, lento ngiyiqale ngoFebruary, washaya uMarch, washaya uApril. Zathi mazithi May bazalwane, ngiyanitshela isikhathi sikaNkulunkulu, isikhathi sikaNkulunkulu. Uma yena esefuna ukuyiphendula imithandazo yethu, he faithfully answers our prayers with awesome deeds. uNkulunkulu, who is our savior, he is the hope of everyone on earth. Ngiyibamba nje lapho uPsalm 65 verse 5. Bazalwane bami, zathi mazishaya lapha ko 20 something May, I had more than $1 million in the account yale investment. Kwase kufika kimi bazalwane, emkhulekweni wami ngikhuleka, wafika umoya ongcwele wathi khipha le mali. Ngakhipha bazalwane 100,000 ngawubona uphuma. Ngakhipha u450,000 ngawubona uphuma. Ngabiza umlisa, ngabiza umzali. Ngamtshela umlisa ukuthi ngizothenga umuzi, kodwa ngizothenga ngo350,000 ngoba ngangisabona kwakusenezinto eziningi ofanele zenziwe kulo muzi. Kodwa before ngithenga umuzi ngaqala ngathenga imoto. Ngayithenga cash 800,000.
ase ngithenga umuzi ngo-350,000. Bazalwane bami, God faithfully answers our prayers with awesome deeds. God, our Savior, is the hope of everyone on earth. Bazalwane bami, uNkulunkulu wawuphendula lo mkhuleko ngangakholwa. Ngayithenga imoto, ngawuthenga umuzi. Uma ngizothenga umuzi, uthi lo mlisa bese kunomuntu obesenze i-offer yokuthi athenge lo muzi. Bese ngizokutshela njengamanje makuphela ume ukuthi ngizocela ukuthi ufune enye indawo ozohlala kuyona ngenxa yokuthi umuzi lo usuzothengwa umunye. Excuse me. Bazalwane, ngifuna ukunitshela namhlanje ukuthi uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko. He is faithful and he answers our prayers with awesome deeds. uNkulunkulu akwenza kulo 2 months, March, April and part of May, ngambona uNkulunkulu enza into engathi noma ngiyixoxela abantu ngeke ngibaxoxela abantu kodwa bamangale ukuthi how possible is that. Ngathi noma ngithenga imoto, nganginemali bazalwane ukuthi ngathenga imoto enkulu, kodwa umoya ongcwele wangihlebela ukuthi no, thenga imoto encane ukuze noma le mali ingasekho uzokwazi ukuthi ubhekane nezindleko zayo. Ngakwenza lokho bazalwane. Nangempela emva kokuthi ngithenge lo muzi, ngithenge le moto, le investment yavele yashabalala. Ekushabalaleni kwayo ngasala ngimangele. Yashabalala nemali yayi more than 400,000. Kodwa mina ngasala ngimangele. Ngimbangaza ukuthi bengingubani mina ukuthi inkosi ubungangizwa uphendule imikhuleko yami. Lokho ke bazalwane kwakufakazela lelizwi esilibonayo la ukuthi uNkulunkulu ngempela uyayiphendula imikhuleko. Bazalwane bami, ngizonixoxela la ukuthi ningabi nokwesaba ngoba uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko. Namhlanje ubufakazi bami lobu engifisa ukuthi nawe la okhona ungalahli ithemba. Bazalwane, ngineminyaka engaphezulu kuka-20 ngisebenza. Ngaleso sikhathi ngithenga umuzi bengineminyaka engaphezulu kuka-17 ngisebenza. Ngingakaze ngisondele nasekusondeleni ukuthi ngiyubambe imiliyoni ngesandla sami. Kodwa ngenxa yokuthi kwase kufika isikhathi sokuthi uNkulunkulu ayiphendule imikhuleko yami, ngakwazi ukubamba imiliyoni for just a few months ukuthi ngikwazi ukuthenga lo muzi. Kwase kuphela kanjalo. Namhlanje uma ngivuka and I walk around the yard, ngiyambona uNkulunkulu ehamba kuleli gceke. Ziningi izinto engihlangabezane nalo ngikuleli gceke, kodwa namhlanje angifuni ukukhuluma ngalokho, ngifuna nje ukuzothi kuwe ungesabi, uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko. Ungesabi, uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko. Engathi uNkulunkulu womusa ubengaba nani anikhuthaze kulezo zimo enibhekane nazo, kulezo ingqinamba enibhekane nazo. Alikhuphule ithemba lenu namhlanje ekseni. Nazi ukuthi ngempela uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko. I pray for you my brother, my sister, egameni lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha, ukuthi kuleso simo obhekane naso, yazi ukuthi uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko. Ungesabi noma ngabe school fees, noma ngabe ama-debit orders, noma ngabe yini, ungesabi, uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko. Engathi uNkulunkulu womusa, wothando, wofefe ebengaba nani anikhuthaze namhlanje, aniphe ithemba elisha. Nazi ukuthi yena unguNkulunkulu ophilayo. Imikhuleko uyayiphendula ngesikhathi sakhe esifaneleyo. Ningalilahli ithemba bazalwane bami, yazi ukuthi yena unani usuku nosuku, izibuye inkosi uJesu. Amen. uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu womusa, siyakubonga namhlanje ekseni. uNkulunkulu wethu, sibiza igama lakho elingcwele, igama likaJesu Kristu. Engathi Jehova lobu bufakazi engibethuleleyo namhlanje bengaba inkuthazo kumfowethu nodadewethu, bazi ukuthi wena Jehova wamabandla awusilahli uNkulunkulu wethu, futhi awusideli. Wena uNkulunkulu onamandla, wozila, awulali, uyayizwa imikhuleko yethu ngesikhathi esifanele. Jehova wamabandla uyakuyiphendula. Ngicela uNkulunkulu onamandla uhambele kumfowethu nodadewethu olalele le voice note, uNkulunkulu onamandla uyiphendule imikhuleko yabo, ukuze nabo kusasa uNkulunkulu wethu bayokwazi ukukhuthazela, bekhuthaze abazalwane ukuthi ngempela singesabi ngokuba uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko
ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen.